Unozinto weBafana neMamelodi Sundowns uRowan Williams uqoke njengonozinto onyaka weCAF kanye nomdlali wonyaka weCAF Interclub Awards emklomelweni eConfederations of African Football eMarrakech eMorocco ngomsombuluko ebusuku. Unyaka ka-2024 omangalisayo kaWilliams ufinyelele esiphethweni esifanele emcimbini woklomelisa obukhazimula njengoba ebengumuntu wokuqala waseNingizimu Afrika ukuwina umklomelo wonozinto onyaka weCAF. Williams uzwakalisa ukubonga kwakhe kuCAF ngokuhlonishwa kwakhe, abasebenzi abamesekayo kanye nomndeni wakhe ngokumsiza emsebenzini wakhe wonke. Uphinde wabonga bonke abaqeqeshi asebenze nabo kuyo yonke imisebenzi yakhe. Williams uvumile ukuthi bekungelula kodwa abaqeqeshi bebemphushela ukuthi abe ngumdlali asenguyena namuhla. Ukholelwa ukuthi lokhu kuwina kuzogqugquzela izigidi zabantu baseNingizimu Afrika ukuthi bakholelwe kubo, bashaye imingcele futhi bangakhohlwa ukuthi amaphupho abo abalulekile bangawayeki. Williams wehlule eCameroon uAndre Onana weManchester United kanye noStanley Nwabali weChippa United waseNigeria ukuthi aphakamise lo mklomelo. Lo mdlalo neminyaka engu-32 ubudala ube ngukapteni weBafana enqoba indondo yethusi kwamanqamu we-African Cup of Nations e-Ivory Coast ekuqaleni konyaka. Uphinde waba ukapteni weBafana ngesikhathi ihlungele i-Africa Cup of Nations elandelayo ezodlalwa eMorocco ekupheleni konyaka ozayo.